abantu sebangijwayela kabi. Abostokshini sebenokuhlala la eKazi. Athi basanda. Madoda sengingahlala eKasi lami kanjalo. Sabona nawe. Sabona nawe ekunuka. Futhi kuhlala la eKasi lami ngizozwa ngami. Mabi, kona sizoyenza abantu abahlanya sihlanya ebhomu. Hlanya mina. Okay. Bubu! Bubu, tshela kuba Uphatha wena. Bubu, ngalesi sakho lomhlambalazi abantu noma bekwazi ukukhuluma kahle asithukanga. Ngoba yasifuna kakhulu. Engingakasuki zakhala. 1 2 3 4 asikhala. No, I think. Mafura man, ulusabanye abantwana. Ngizokubuza umthunzi. Uthini? Angikusabi nabo umthunzi bakho. Uzositshala la yini? Lalela la. Mina shakubona. Kanti umthunzi uwe lo muntu lo bathi ushaya abantu welele. Abanye futhi enisituze. Manje kuthunakala. Woza la, angingisabise nibayi-2. Angimani! Fethu, sila soda, ande maduzane phela senze itoyitoyi. Yo, qalile-ke manje amatoyitoyi. Madoda, i-South Africa yafa. Ifa kanjani? Madoda, uyangazi, number 1, nenkinga yendlela. Number 2, phansi ngi-explain. Ngithi explain ukuthi i-South Africa lathabona amadraki ukuthi awaduri kanjani. Nebhiya yazaduri. Labantu abayenza lezo zinto bafuna ukusibulala. Futhi abazali bethu abakwazi. Phansi! Bezulu! Iphaka lihlezi lifakaza ubududi. Iphaka. Acting. Acting. Someone now waiting. Zasimile nje phela. Woza la, angisabise nibayi-2. Uthele yona manje ngangijwayela ama. Sila soda. Nana manje phela singizwe. Sila soda. And the match. Uqalile. Iphaka lihlezi lenze idudi. Lifakaza ududi. Okay.